Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kaMago Ningi. Thokozela lo mfanekiso oqoshiwe silethela wona. Subscribe bese uyalike, bese uyaqinisekisa ukuthi inamba yami uyisensa kuphela ukungifonela ngaza ukuthi always repeat that. Ngifonele kuphela. Don't SMS me, don't WhatsApp me. Ungangifoneli ebusuku. Ungangifoneli ekuseni uthi wena ngoba uphuphile uthukile wena. Guys, angiyithandi into leyo. Nangamasonto guys, ngamasonto ngithola ku-strange ukuthi ngifonele ngesonto. Especially ngo-11 mina ngikhonza eZion, ngiyi-Zion siyakwama, so ngifonela ngo-11 but-ke sibheke la uSakhile Ndamase 7553 uthi sanibonani ekhaya, cela ukubuza uma uphupha wehla nge-lift. Yini i-lift? I-lift i-elevator. I-lift abanye babesenza igama elithi i-lift, abanye babesenza igama elithi i-elevator. Yiloko okuwumshini ongena phakathi kwehle kukuse phansi ema-building amade, kuse phezulu moya phezulu, kofe lapha kwibhathini elibomvu elinjani, kuse phansi kuse phezulu, yabo it's an elevator noma-ke bathi abanye i-lift. So ngesiZulu sisenza igama elithi cash. Angazi noma nangesixhosa but cash, bathi cash, angazi libuyaphi igama elithi cash, kusa phezulu kuse phansi. So uphupha wehla ngale cash uya phansi, uphupha wehla nge-elevator uya phansi, uphupha wehla nge-lift uya phansi. Nake singakusho. Number 1, ngenzeka uphuphela i-cash. Sithi kuwuphawu lophuma wehla ngayo ngoba lokho kusho ukwehla kwamandla kamoya kuwe uma uwumuntu kamoya. Shuthi kungenzeka sekukhona umuntu osenciphisa ivolumu emandleni akho lawa kwembethe esidalwa sikamoya. 2, kungenzeka futhi uphuphela i-cash. Sithi na uphawu lubi uma wehla ngayo, lungabe lukhombe la ukudumazeka ngenxa yokwehla kwengcebo, ukususwa esikhundleni noma ukuphela kodumo, nokulahlekelwa ukuhlonishwa nokuqashelwa emkhakheni wakho. Izaga 25:7 ngokuba kungcono ukuba-ke kuthiwe wuwe yenyuka lapha kunokuba kwehliswe phambi kwesikhulu esesibonile amehlo akho. 3, uma ububohula i-cash kuwuphawu esitshalwe njengalobu uma wehla ngayo, lusho ukuthi uzothotshiswa kabuhlungu ngenxa yempakamo yakho. Izaga 25 empeleni u-Isaya 15, Isaiah 5:15 uthi-ke abantu bayafoliswa namadoda ayathotshiswa. UJobe 40:12 uthi yena, bheka bonke abaziphakamisayo ubehlise phansi unyathele ababi ezindaweni zabo. 4, uma uphofula ikheshi uphawu oluhle kwesinye isikhathi uma wehla ngayo ngoba mhlawumbe sikhulume ukuthi mhlawumbe lokho kungabuye kukhomba ukuy'thoba, kungakhomba ukuzehlisa ebantwini ngenxa yentobeko onayo. 1 ekaPetru 5:6 ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. So ngenzeka umuntu othobekile, umuntu onentobeko, umuntu ozehlisayo, umuntu who's humble, umuntu who's humbling himself or herself. 5, kuyenzeka futhi uma uphuphela i-cash, sithi uphawu oluhle uma ukhuphuka ngayo. Lokho kusho ukukhuphuka, kusho ukukhula nokuphakama kwesithunywa noma idlozi uma ukuthi wena umatasa nentwaso noma umuntu olungisa izinto zikamoya, umuntu obhizi ngamagobongo, noma umuntu obhizi emkhakheni othile. 6, futhi uma i-cash kuwuphawu oluhle uma ukhuphuka ngayo. Lokho kungasho ukuthuthuka, kungasho inqubekela phambili, kungasho ukukhula, kungasho ukukhula emkhakheni okuwona. EkaJakobe 4:10 uthi yena zithobeni ebusweni benkosi khona-ke yakuphakamisa. 7, uma uphofula ikheshi kuwuphawu oluhle uma ukhuphuka ngayo, lungasho ukulindela ukwanda kwengcebo noma ukukhushulelwa esikhundleni esiphezulu. Amahubo 113:7 uyavusa odingayo ukuthulini aphakamise ompofu ezaleni. Kanti Amahubo 75:6 ngokuba kuphakanyiswa akuveli empumalanga nasentshonalanga nasehlane nasezintabeni. 7, kepha uNkulunkulu ungumahluleli, omunye uyamehlisa, omunye uyamphakamisa. Besibheka la ukwehla nge-elevator, ukwehla nge-elevator, ukukhuphuka nge-elevator, ikheshi, i-lift, i-elevator. Siyabonga. Fona kuphela ngesikhathi esifanele ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama ufone. Ungangi-WhatsApp, ungangithumeleli i-SMS, ungangifoneli ngesonto. Uma uhlele ukufona ekuseni ngabo-9 ngesonto noma after 4 ngesonto, ungangifoneli ngabo-11, ungangifoneli ngabo-1, 2.
lapho kusuke kusaphendula noma for features. Siyabonga.